Utshotshiyana uMagatshane esitolo madoda wahamba nobucwebe. Madoda umsebenzi wasesitolo receptionist. Fonela amaphoyisa ngokushesha, amaphoyisa aphuthuma madoda. Ahamba amaphoyisa emzini kaMagatshane afika abuthatha madoda indoda lasala lakhala lona madoda. Indoda yalo-ke yaboshwa-ke iboshelwe icala layo madoda. Bamshaya ngodoti-ke laba abanye oMagatshana-ke. Nango-ke lo esethi khwabisile imphathele ubucwebe naye-ke nango-ke bandla-ke sejabula-ke nikeza ubucwebe lapho lo ongenela icala lakhe ejele ubhizi lapha yabamnenebula-ke yena-ke nje ubhizi la uya-enjoy imali yendoda le enemali. Uyasebenza lapha ejele uyafukuza yena ngala ubhizi uyashopha. Emva kwey'nyanga nje ithe ukuthi nange ephume madoda ejele lo Magatshane ongenele intombi yakhe ejele uyaphuma intombi yakhe naye la isinomntwana nalo ba-happy banemali vele wamshaya ngayo imali madoda. Ekugcineni nangu-ke lo beboshiwe-ke senendoda yalo.